ngokuka Luka sokuqala. Njengokuba abaningi sebezamile ukulanda ngokuhlelekile ngalezo zindaba ezigcwaliseke phakathi kwethu, njengalokho basinika zona labo ababekhona kwasekuqaleni, bezibonela ngamehlo, beyizikhonzi zezwi, kwasengathi kuhle nakimina. Lokhu ngizihlolisisile zonke izinto, kusukela ekuqaleni, ngikulobele ngokulandelana, Theofilu odumileyo, ukuze wazi ukuqiniseka kwalezo zindaba ozifundisiweyo. Emihleni kaHerode inkosi yaseJudiya kwakukhona umphristi othile ogama lakhe nguZakariya, esigabeni sika-Abiya, nomkakhe engowamadodakazi ka-Aroni igama lakhe ngu-Elisabethe. Babelungile bobabili phambi kukaNkulunkulu behamba ngayo yonke imiyalo nezimiso zenkosi, bengasoleki. Kepha babengenamntwana, ngokuba u-Elisabethe wayeyinyumba, bobabili basebekhulile. Kwathi-ke esayenza inkonzo yobuphristi phambi kukaNkulunkulu njengokuhlelwa kwesikhathi sesigaba sakubo, ngokomthetho wobuphristi kwaba nguye owabelwa ukungena ethempelini lenkosi, azoshisa impepho. Isixuku sonke sabantu sasikhuleka ngaphandle ngesikhathi sempepho. Kwabonakala kuye ingelosi yenkosi imi ngakwesokunene se-althare lempepho. UZakariya eyibona wethuka, wehlelwa luvalo. Kepha ingelosi yathi kuye, "Ungesabi, Zakariya, ngokuba isicelo sakho sizwakele, umkakho u-Elisabethe uza kukuzalela indodana, uyiqambe igama lokuthi uJohane. Uzakuba nokujabula nokuthokoza wena, nabaningi bazakujabula ngokuzalwa kwakhe. Ngokuba uzakuba mkhulu emehlweni enkosi, kasoze waphuza iwayini nophuzo oludakisayo, uzakugcwaliswa nguMoya oNgcwele esesesiswini sikanina. Abaningi kubantwana bakwa-Israyeli uyakubaphendulela enkosini uNkulunkulu wabo. Uyakuhamba ngaphambi kwayo emoyeni nasemandleni ka-Eliya ukuphendulela izinhliziyo zawoyise kubantwana nabangalaleliyo ekuqondeni kwabalungileyo, ukulungisela inkosi isizwe esilungiselweyo." UZakariya wathi engelosini, "Ngiyakukwazi ngani lokhu na? Ingani sengiyindoda endala mina, nomkami uqhubekile ezinsukwini zakhe?" Ingelosi yaphendula, yathi kuye, "NginguGabriyeli mina, omiyo phambi kukaNkulunkulu, ngithunyiwe ukuba ngikhulume kuwe, ngikubikele lezi zindaba ezinhle. Bheka-ke, uzakuba yisimungulu, ungakwazi ukukhuluma kuze kube lusuku okwenzeka ngalo lokhu, ngokuba ungakholwanga ngamazwi ami azakugcwaliseka ngesikhathi sawo." Abantu bemlindele uZakariya bamangala ngokulibala kwakhe ethempelini. Kuthe esephuma, wahluleka ukukhuluma kubo, bazi ukuthi ubone umbono ethempelini, wayelokhu ebaqhweba, wahlala eyisimungulu. Kwathi seziphelile izinsuku zokukhonza kwakhe, wamuka waya ekhaya. Kepha emva kwalezo zinsuku u-Elisabethe umkakhe wakhulelwa, wazifihla izinyanga eziyisihlanu, wathi, "Yenze njalo inkosi kimi emihleni eyangibheka ngayo ukususa ihlazo lami phakathi kwabantu." Ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriyeli yathunywa nguNkulunkulu emzini waseGalile ogama lawo yiNazaretha, entombini eyayimiselwe indoda ebizo layo nguJosefa wendlu kaDavide, ibizo lentombi nguMariya. Yangena ingelosi kuye, yathi, "Ewena ophiwe umusa, iNkosi inawe, ubusisiwe esifazaneni." Kepha yena wethuka ngezwi layo ezindla ngokuthi kungaba ngukubingelela kuni lokhu. Ingelosi yathi kuye, "Ungesabi, Mariya, ngokuba ufumene umusa kuNkulunkulu. Bheka, uzakukhulelwa, uzale indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu. Yena uyakuba mkhulu, athiwe indodana yoPhezukonke, iNkosi uNkulunkulu iyakumnika isihlalo sobukhosi sikayise uDavide, uyakuba yinkosi yendlu kaJakobe kuze kube phakade, nombuso wakhe awuyikuba nakuphela." UMariya wathi engelosini, "Lokhu kuyakwenzeka kanjani, njengokuba ngingayazi indodana?" Ingelosi yaphendula, yathi kuye, "UMoya oNgcwele uzakuza phezu kwakho, amandla oPhezukonke akusibekele, ngakho-ke okungcwele okuzozalwa kuzakuthiwa indodana kaNkulunkulu. Bheka, u-Elisabethe isihlobo sakho naye ukhulelwe indodana esemdala, lena ngeyesithupha yakhe obethiwa inyumba. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu." UMariya wathi, "Bheka, ngiyincekukazi yenkosi, akube kimi njengezwi lakho." Ingelosi yamuka kuye. Ngalezo zinsuku uMariya wasuka waya ngokushesha kwelezintaba emzini wakwaJuda. Wangena endlini kaZakariya, wambingelela u-Elisabethe.
Kwathi ukuba u-Elisabethe ezwe ukubingelela kukaMariya, umntwana waxhuma esiswini sakhe, u-Elisabethe wagcwala uMoya oNgcwele, wamemeza ngezwi elikhulu, wathi, "Ubusisiwe wena esifazaneni. Sibusisiwe nesithelo sesisu sakho. Ngehlelwe kanjani yilokhu ukuba unina wenkosi yami ahambele kimi na? Ngokuba bheka, kuthe izwi lokubingelela kwakho lifika ezindlebeni zami, umntwana waxhuma esiswini sami ngokujabula. Ubusisiwe owakholwayo, ngokuba kuzakuba khona ukufezeka kwalokho akutshelwa, kuvela eNkosini." Wayesethi uMariya, "Umphefumulo wami uyayithusa Nkosi, nomoya wami uyathokoza kuNkulunkulu, uMsindisi wami, ngokuba ubhekile ubuphansi bencekukazi yakhe. Bheka, kusukela manje izizukulwane zonke ziyakuthi ngibusisiwe. Ngokuba uSomandla ungenzele izinto ezinkulu, igama lakhe lingcwele. Isihawu sakhe sikuzo izizukulwane. Ngezizukulwane kubo abamesabayo. Wenzile amandla ngengalo yakhe, uchithile abazidlayo ekuzidleni kwenhliziyo yabo. Uwisile amakhosi ezihlalweni, uphakamisile abantukazana. Abalambileyo ubasuthisile ngezinto ezinhle, abacebileyo ubamukise ze. Uyisizile inceku yakhe u-Israyeli, ukuze akhumbule isihawu, njengalokho akusho kokhokho bethu ku-Abrahama nenzalo yakhe kuze kube phakade." uMariya wahlala naye kungathi izinyanga ezintathu, wabuyela ekhaya. Saphelela-ke isikhathi sika-Elisabethe sokuba abelethe, wazala indodana. Abakhelene naye nezihlobo zakhe bezwa ukuthi inkosi yenze isihawu sayo saba sikhulu kuye, bathokoza naye. Kwathi ngosuku lwesishiyagalombili beza ukusoka umntwana, bamqamba ngegama likayise uZakariya. Unina wayesephendula ethi, "Khabo, uza kuthiwa uJohane." Bathi kuye, "Akakho noyedwa emndenini wakini obizwa ngalelo gama." Bamqhweba uyise ukuthi ufuna ukumqamba ngaliphi. Wabiza isilethi, waloba ukuthi, "NguJohane igama lakhe." Bamangala bonke. Kwase kuvuleka umlomo wakhe khona lapho nolimi lwakhe, wakhuluma embonga uNkulunkulu. Bonke abakhelene nabo behlelwa ngukwesaba, bakhuluma ngazo zonke lezo zindaba kulo lonke lezintaba laseJudiya, nabo bonke abazizwayo bazigcina ezinhliziyweni zabo, bethi, "Kodwa lo mntwana uyakuba yini na?" Isandla seNkosi sasinaye. UZakariya uyise wagcwala uMoya oNgcwele, waprofetha wathi, "Mayibongwe iNkosi, uNkulunkulu ka-Israyeli, ngokuba ibahambele abantu bayo, yabenzela inkululeko. Yasivusela uphondo lwensindiso endlini kaDavide inceku yayo, njengalokho yakhuluma ngomlomo wabaprofethi bayo abangcwele basendulo, insindiso ezitheni zethu nasesandleni sabo bonke abasizondayo, ukwenzela okhokho bethu isihawu. Nokukhumbula isivumelwano sayo esingcwele, isifungo eyasifunga kubaba u-Abrahama, ukusinika ukuba sithi sikhululiwe esandleni sezitha zethu, siyikhonze singenakwesaba. Ngobungcwele nangokulunga phambi kwayo zonke izinsuku zethu. Nawe-ke mntwana, uyakuthiwa umprofethi wophezukonke, ngokuba uyakuhamba phambi kweNkosi ukulungisa izindlela zayo, ukunika abantu bayo ukuyazi insindiso, ngokuthethelelwa kwezono zabo, ngemisesane yesihawu sikaNkulunkulu wethu, esizakuhanjelwa ngayo ngokusa kwaphezulu, ukubakhanyisela abahlezi ebumnyameni nasethunzini lokufa, nokuqondisa izinyawo zethu endleleni yokuthula. Wakhula-ke umntwana, waba namandla emoyeni, wahlala ehlane kwaze kwaba lusuku lokubonakaliswa kwakhe ku-Israyeli.